sentuti. Kwabanye inestead yesterday. This is what the man in Jerusalem akathola uzoku ukuthi yini emzoyisho. After I saw what started, but I strongly believe but this generation, she wants to take us for the world. God, I was never sure. That's a tool for the body of a tattoo. God, you want to go in there. God, I'm saying in Jerusalem. It's the Bible. I'm not going to have a food. I don't want to tell you what the Zabo. It's the one that's going to make us a moment. But it was all. Don't pass through.
ekushaya ilingakho ngingeke ngipheze umusho futhi ngithi haleluya haleluya sinasia mbonge pembe Jehova phefumula wami nakabona phakathi kwamaqoki igama lakhe lingcwele mbonge phela Jehova phefumula wami usuka khona imisebenzi yakhe yonke yomusa uyenda thathana izolo uyenda lapha izifo uyenda buyisa umusha njengokhozi uyenda phela wasephuzane nalabanhliziyo yabo usukuthi can you speak in tongues for 2 seconds? Maniata kola masala tani. Nabiyata androsola tiata pai. Hela. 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 Pastor, actually, something else. Pastor, Emma Lama phambili khulu. Sizana uMangcwele beka something. Look, chapter 9. Ethi Bible uma ingelosi ifika phambili kaMaria ithi uyawukhulelwa uzale indodana. Uthi uMaria uyakwenzeka kanjani? Ngokuba ngiyazi into. uMaria uzakushintsha izwi kaNkulunkulu alicabange ngengqondo yakhe ukuthi ngokwethu la emhlabeni owesifazane kufanele ahlangane nendoda ukuze kwenzeke lento. Kube umuntu lapho apostoli njengoba bethakazela omunye uthi isimo sami ngasiserious izwi kaapostoli ngiyalizwa lona but sawukwenzeka kanjani manje ngizwa mangomsebenzi wethu namuthi bazalwane bami ithi ngelosi mayiphendula uMaria ithi ngiwumuntu ovame ukuba phambili kaNkulunkulu. Kunabantu abaphilisa kunabantu abathi ayikho lento ayishoyo kodwa bakhuluma umuntu ovame ukuba phambili kaNkulunkulu. Bakhuluma umuntu ovame ukuba phambili kaNkulunkulu. Ngisho nafika ugobona amasindi esibhedlela athi wena uzophila kakayonto. Wakukhuluma umuntu ovame ukuba phambili kaNkulunkulu. According to the reports of the Bible, ukhona umuntu edlule ovame ukuba phambili kaNkulunkulu. Ukhona umuntu phosphate ovame ukuba phambili kaNkulunkulu. Gama lakho Adamu. Lithi Bible njalo uphambana abantu bokushona bona wayesho kudala kwethu. Bayafika kuye babuka umbuso lomusa. Lithi Bible that was the only man in the history owathi lo ngimfele lo nyoka lo crocodile kuze phela namhlanje. Akekho ophakama wathi awusilinyowe awusilinyowe kwaba njalo. Bakhuluma umuntu ovame ukuba phambili kaNkulunkulu. Uthi bayekhuluma bese uJehova yenza. Wakukhuluma umuntu. Uthi uNkulunkulu wakhuluma noJehova uthi angakuvumanisha intoba namazwi wakho ukuthi liwele phansi. Bakhuluma umuntu kaNkulunkulu uJehova avumisha intoba izwi lomlomo wakhe. Bazalwane bami belele lapha ngaphambili nalowo masumane. Thatha lethu umuntu waNkulunkulu belikhuluma la angeke uzisole. People shall testify. Yet I say, ufamas ngempela ngoba abantu abakho ngezi ufamas. Ufamas ngempela, ufamas ngempela. Uthi Jehova wenzile okuhle kodwa akubona igama lakhe.